Sekwakhiwe vele. Hayibo. Baby. Eh? Yini? Hayi. Akukho lutho. Ngimsulwa mina kuyo yonke le. Yazi Mdawini, hamba Mdawini. Uthi asithathe lento esivayo. Hawu. Awusho ndodeni. Wena. Usodaba iphoyisa. I don't know how you change, I don't know, I don't know. No empty promises, I tell you I don't fuck. It's like a kind of crazy, but you a miracle. Just to leave you go, if it's not a one alone. My best interest, set the lights on you. In everything that you have been through. It's been a long journey, I try to reach you. Baby, let's play cool. My best interest, set the lights on you. In everything that you have been through. It's been a long journey, I try to reach you. Baby, let's play cool. Sabona Enzo. Wena lana. Ufunani ufike njani nje la? Bathi intaba hlangana bayahlangana ngazi basuke besisho ukuthini. Ngakhumbula ukuthi selokhu ngawunikeza inamba yami wangifonela kayi-one and ngikudingile la uhlala khona vele ngaze ngazofika. Yebo we safonelana impela kodwa ke angikhumbuli phela ngimema ukuthi uzufike lana. Besingekho isidingo sokuthi uzungimeme ngoba vele ubungasakhulumi nami, ubungangifoneli. So ngithe ithi mina ngizimemeke. Mhlampe nawe uyangidinga. That's why ngithe ngize namhlanje. Hayi ke sisi, mina angidingi muntu. Njengoba nje ubona wangithola ngiyihlalele ngiyi-one. Lamanje nje ngisahlalele ngiyi-one okusho ukuthi angimdingi umuntu eceleni kwami. Kodwa indlela mina engibona ngayo umuntu uyamdinga eceleni kwakho. Ubhorekile, buka nje yini lento oyenzayo la. Hayi, bengisabhizi nje ngento zami ezingatheni kodwa ke bese ngiqedile vele. Yes. Okay. So ngithe uma ngipheka laphayana ngoba vele bengicabanga ukuthi uzobenza ukubona. Ngase ngithi ngikuphakele nakho ukudla. Sitshala esilombhida. Amatembe eceleni. Themba uzokujabulela. Kodwa uyenzelani yonke lento nje? Asikho nje isidingo sokuthi ubungiphekele ungiphathele ukudla. Angidingi konke lokho yawazi. Mina ngiyasibona isidingo. Ubukeka njengomuntu obhorekile futhi njengomuntu olambile. So ngisibonile isidingo sokuthi ngiphathele ukudla ngingezi nje ngilungise izandla. Phela mina ngikho selfish. Yabona njengamanje ngiyaziphuzela nje. Siphuzela utshwala. Akukho kudla la phansi la. But uzongiphathela ukudla angikudingi konke lokho. Endilalela sisi. Ngiyaphinda futhi njalo angimdingi umuntu nje ozongilibazisa. Ngibhizi kakhulu empilweni ngibhekane nezinye izinto ezingisindayo. Ukuthi kubhizi nje uziphosa lana kimi asikho isidingo. Musuyikolisa bhuti. Bhalela ebusweni bakho ukuthi umuntu onjengami uyamdinga. Musa nje ukuziphambanisa ikhanda. Uyamdinga umuntu ofana noLihle. Ungabe ungamdingi umuntu wesifazane kodwa uLihle uyamdinga. Uyakwazi lokho futhi. Lihle. Yazi umuhle kakhulu. I know. And uyiyo nje yonke lento umfana ongayidinga entombazaneni. Kodwa ke mina angimdingi ukulibazisa. Hayi ke bhuti. Sengifikile ngabona la uhlala khona. Wawungitshele wathi uhlala duze lamakhulu duze namakhulu. Maningi amakhulu angihambe ngibuza. Kodwa ke ngoba benginaso isithombe sakho, ekhumbula inamba yakho nginayo, ngisevile. Bangikhomba abantu ukuthi uhlala la. Ngafika la uhlala khona, ngakuthola vele ubhorekile, umdingi uLihle. Ngikhona ngikuphathela ukudla. If ukuthi wena uthi awumdingi umuntu ofana nami, mhlawumbe manje khathesi njengoba uhleli la awumdingi, umqondo wakho ukutshela kanjalo. Kodwa mangihamba sokuyicabangisisa lento ngoba ngisazobuya futhi. Wo wo wo. So ngoba usho ukuthi sowukwala ngihlala khona, kusho ukuthini kuwe lokho? Yekela ukuzenza ingane, Enzo. Yekela nje ukuthi uzenze umntana. Uyazi ukuthi ngikhuluma ngani, Enzo. Ngiyakuthanda. Akuboni wena konke lokho. Lihle. Yazi ngabe ngiyidinga intombi ngakudala ngayithola nje. Uyangithola. Yazi nginenkinga eziningi kakhulu mina. Angidingi nje umuntu oyintombazana. And le nto yokuthi ube lokhu uziphosa kimi into ezoba isiphetho la ukuthi ngizodlala ngemizwa yakho and yiyo le nto engiyifuni ngoba le nto oyidingayo akuyona ezokugayo. Oh kahle kancane kancane. Sure. Awu njenganini sesiphathelana ama surprise. Alright ngizofika lapho. So ubusakhuluma. Uthi awumdingi umuntu ofana nami. Mina ngithi uyamdinga umuntu ofana noLihle and ungazikhohlisi. Kodwa nje kungani uziphosa kimi la? Ngoba uyabona nje ukuthi angikudingi Lihle. Ngikudinga ngangasho kudala akunini sikhuluma ngefoni. Ngangayisho yonke lento efonini. Ngiyakudinga Enzo. If awungidingi mina ngiyakudinga. So angazi ukuthi ucabangani. Mhlawumbe awunalo uthando lwami kwamanje. Ngakho sport asebenzisa olwami anginankinga futhi lapho. Yazi ngiphelelwa ngamagama nje. Do you mind mhlawumbe ukuthi ungishiye? Ngoba ngiyabona nje ungifake ekhoneni, ungifake ethinini kafishi nje. Ngizibona nje sengala ngigode ukuphuma la. Mina ngina problem ke, ngingakushiya. Kodwa sengiyazi la uhlala khona. La ukuthi sengiyazi ukuthi awuhlali nomfazi. Okunikeza nje i-chance yokuthi gilikidela. Sale kahle ke Enzo. Cabangisise. Manje ndoda uthi zikhiphani baba wadangala. Eish ndoda kukhona intombi engishiyile. Usho kanje? Eish kunzima nkabani. Hayi kodwa uma kubuya sengathi akusilokho kuphela nje. Usho? Sure. Hayi skim mina ngikwazi so noma ngathiwa ushiwe intombi or whatever. Mara mina ngikwazi kwanje ngikwazi inja yami wena. Yabo sihamba nawe egamini. Lo mntwana bengiwa ngivuka naye. Eish ya ne. Hayi ngiyayicava leyo pain nja yami. Ungidampile nje. Ukudampile? Ngidampile. Without no reason. Hayi ngiyakuzwa wena sking sami ngiyakuzwa eish. Hayi ngiyazwelana nawe. Mara angithandi ukukubona ukanje mina. Ngifuna ukubona le nja yami le ngingena nayo egamini. Lesi masithi yes nayo. Hey kushube uyabona. So angifuni kanje njami. Hayi vele ukhohlwe mani yabo. Mhlawumbe bamenza izinto zabo le yabo. So vele ukhohlwe ngayo yabo. Sho kanje nkabami yami. Eish lo mntana inkinga bengimthanda ngayo nenhliziyo yami. And bengingacabanga ukuthi engangishiya kanjalo nje. Ey, hayi ungixolele na scheme yabo. Ukuthi hayi ngoba ngihleka yabo. So eish yeah. Ukuthi nami yeah. Hayi kodwa buku uyangihleka ke manje. Hayi. Hayi ngoba ngihleka wena nje yabo. Yeah, eish. Hayi ngoba ngihleka, angihleki wena nkabi yami. Ngiyazwelana nawe kakhulu yabo. Hayi sixese wena skim sami yabo. So wey, ukuthi mani anginayo leya feeling man. Ngathi ukhuluma into engekho baba. Ngathi ayikaze yenzakala lento le. Ezini bafo, unginikeze isikhathi. Isikhathi sani man? Unginikeze isikhathi ngizobuya kuwe. Hayi, yabo. Angazi ngakuphendula ngithini futhi because lento engitshela yona into eyenzekile yabo. Eish, hayi nje yabo uphuza amanzi ke ube grand yabo uhlisa ulaka nje lapha. Hayi vai. Efile. Ngizokubona ke. Hayi no. Chophile. Ngikuphethe kahle lapha emakhaya. Ye baba. Awukhulume lento ekulethelana leli ngibizele yona la. Yazi mina ngikuwe bengizoba nesmile. Ngizofeza amaphupho akho la. Amaphupho ami. Sesemncane kakhulu ukuthi ungangifezela amaphupho wena. Ikanti-ke mina bengiyikhulukhuluka yena ngifezela amaphupho, hhayi ukuthi ungifezele amaphupho la. Uqinisile lapho boyikhulu Kruger until wena uba yiva kubaleka kwisimo. Kodwa kangizelanga lokho la. Angithi wena ugijime waya kuleli sinayi sephoyisa leli. Uyosibuza ngendaba yo-cash lo. Ye wena uyithathaphi le nto okhuluma ngayo? Hayi. Ya Enzo. Yabona-ke mfowethu zonke iy'mpendulo nazo uzothola lana. Sizwana, angifuni futhi lokhu kuphinde usilandela ngale ndaba yemali. Hope usizwana lapho. Okusobala ukuthi imali leli yazi bafethu ukuthi kuphi angithi. Yebo. Pho manje izonilethela ihhada mina la lithilise mina. Angithi wena uyena umuntu omthemba kakhulu ukudlula thina. Angithi wena uwena uhambe kuqala wagijima mhlawumbe umbashalala. Uyofuna yona le mali. Le nto okhuluma ngayo awuyazi. And mhla wabayazi le ndaba izoba phakathi kwami nawe. Nokuthembisa mfana kithi bambe lingashona. Uyangisabisa yini baba? Asikho isikhathi sokusabisana nentwana efana nawe la. Hayi. Ukuphuma kuwe ke ukuthi ucabangani Enzo ngoba if awusidedeli thina usikhiphe emsulwa ngale mali ocabanga ukuthi siyithethe okutsho khona ukuthi naleli hata leli sihamba nalo ukuthi kuzoyenzakalani ngalo lizodisappear uzolidinga umswele. Asahambe isikhathi salento anginayo mina. Yebo, sukuma sana. Hey, wo madoda, wo. Alimeni nje kancane. Asuza kahle-ke manje. Ngiyalithembisa ukuthi ngeke ngiphinde ngibuye ngihluphe futhi. Kepha balingasoze belihluphe lo mjita futhi. Hayi. Impilo yakhe isezandleni zakho. Mnumzane. Isivayo mfana. Hey, ziyadelela lezi nja. Lalela lapha ke mkhulu. Ngizocela ungenzela ifeva ibene nje for. Ngifuna amadokhethi alabafana bobabili. Kwami ukuthi nini ngasikhathini awudokwe eligayelwe mina lelo. Angifuni ke indoda ethithizayo mdawini. Ngicela ungenzele kanjalo. Ngiyakuthembisa uzoba separadise nami.